Siphinde sikubingelele futhi mlaleli kule channel yethu Mr D Media, la khona sikhuluma izindaba usuku nosuku, sifaka amavidiyo. Siyacela uma usaqala ukufika kule channel bese uyasubscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma sikhipha izindaba uzosheshe uthole. Mlaleli, kule ndaba yaseChadwell lapho amaphoyisa adubule khona izigebengu, bekunomfana oneminyaka eyi-15. Umndeni wakhe ukhathazeke kakhulu ngokudutshulwa komfana wabo osemncane futhi bathi bafuna ubulungisa ngokwenzekile. Basola sengathi amaphoyisa ayenza iphutha ukudubula umntwana wabo osemncane kangaka. Nakuba benawo amaphutha kodwa abakholelwa ekutheni bekumele umfana wabajeziswe njengomntwana osemncane. Nayi ividiyo iyalandela. U-anti la okusho ukuthi-ke abangani bakhe bazile ukuthi ula ngoba uyazi ukuthi khona amafoni wabuya wazohlala la. Kunomunye-ke obehlala la obomngani wakhe ezisebenzele umfana la ekwenzekele khona isigabeke endlini. So semekwenzeka lapha endlini-ke yena ngangazi ukuthi ngathini, angazi ngiphelelwa amazwi. Mhlambe nje angazi noma ungakwazi yini ukusiphindela, kodwa kunabahlali balendawo abathi kungakadubuleki kukhona abanye babo abezwakale beyinxusela noma beyincengele emaphoyiseni. Mhlawumbe ukusilandela kabanzi ngalokho. Yebo, kuzwakalile bayasho abahlali balendawo ukuthi amaphoyisa afikile akhulume sengaphakathi vele amaphoyisa sesikhahlelile isicabha afuna ibhamu. Ongangokuba kuthiwa ibhamu etholakela ngani noma zo4 noma zo3 yini khona ngaphakathi endlini, and kuthiwa kuzwakale abanye babo bethi ndoda vuka umelane nenkinga zakho, ngesifele inkinga zakho. Nangempela-ke emva kwalokho isikhashana futhi kwazwakala omunye senxuse sesibaba seyiqhumile ibhama, ngazi noma besebedubulekile nabanye esibaba ngiyacela ungangibulala ngazi lutho. Ongangokuba semesifika safica namajakhethi abo la eminyango, asazi noma bebebaleka babuyiselwe endlini. Ikona nje okumbuzo kumina ukuthi ukuthi bebezoboshwa bebengaboshwa ngani, kunokuthi baze bathathwe bonke bayobondela endlini bebulawe. Kubonakala ukuthi umuphi namuphi onecala, umuntu amelane namacala akhe. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Michelle, I just want to bring in the grandmother of the same suspect that our guest just spoke to us about. Koko siyabonga kakhulu ukukhuluma nathi. Mhlambe nje siyezwa kuthi umzukulu wakho ebemncane kakhulu. Mhlambe ukukhuluma nathi ngokuthi ubumgcine nini nanokushaqeka kwakho ukuze ukuthi ngathi ungoyedwa walaba balapha ngaphakathi. Ngiphatheke kabuhlungu ngokuzwa indaba enjengolwa, ngoba ukugcinana kwami naye ngimgcine ngoDisemba. Makwama holiday uyehla azovakasha ekhaya. Mangabe kukhona inkinga ekhona uma wakho kangithinte ngocingo usilungise leyo nto, kodwa ke akukade seke wangivikela kona ngokuthi ulwa umbona esethanda ukuba nobugebengu. Ngithukile ke namhlanje mangithola umbiko njengalo. Ilokho nje engase ngisho ukuthi ngibhlungu, nemibuzo engiyibuzayo ukuthi no engikuzwayo ukukhulunywa abantu la akungigculisi. Ebengingakuthanda nje ukuthi ngizwe ngalaba okuyibona benza uminakalo ukuthi mhlambe sifikile la sithole information ingane mhlambe za actor mhlambe izona eziqalile zasidubula, asazi. Ikona nje okungiphatha kabuhlungu ngoba lengane ino 15. Mhlambe sengiphetha nje gogo, amaphoyisa athi bambandakanyeka kubugebengu obunjengokubulala kanye nezinye izinto. Nithini nina ngokuphawula kwenu njengomndeni? Angazi, ngeke ngiqamba amanga, kodwa ke mabesho kanjalo ngoba phela ngokwami ngicabanga ukuthi bayitholile information enjalo. Angazi, ngeke ngibe nesho ukuthi bakwenza ulwa ingane na 15 ingakwazi ukukhipha isidumbu.